Uhlele endaweni wrong ingakho ubuza into esingazazi nje akufanele ngabe usahleli lapha. This place that is wrong. Uhamba nini? Uhamba nini uya? uDr Blade Nzimande ubuza uDr Mbuyiseni Ndlozi ukuthi uhamba nini wena kulelo qembu le-EFF njengoba nabanye sebehambile. Angiqale ngobingelela ngikwamukelele e-channel Maswidi mina production okubingelelayo Mxolisi Dlomo. Uma ngabe yaqala ukufika cela ukuthi wenze iqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese uya comment kulolu daba. Namhlanje nganza wethu njengamanje kule video sizokhuluma noma ke uzobona uDr Blade Nzimande ebuza umnomzane Dr noma ngithi nje uDr Mbuyiseni Ndlozi ukuthi ngempela njengoba ubuza lo mbuzo owumbhedo kanjena wenziwa ukuthi uhleli endaweni wrong uhamba nini wena kulelo qembu le-EFF njengoba bonke laba abanye sebetshile lelo qembu. Kanti ke nganza kwethu uzokhumbula ukuthi ngaphambilini qeda kushiya ke uFlojivambu kwake kwavunguza umoya ukuthi ke naye uDr Ndlozi kungenzeka ukuthi ke ahambe eqenjini le-EFF emva kokuthi umnumzane Julius Malema abonakale ke egadla kuNdlozi ezinkundleni zokuxhumana emva kokuba ke unkosikazi kaDr Ndlozi abonakaleke elike ipost kaFlojivambu lapho khona ekade ke ethi ke useya kweqembu lomkhonto wesizwe. Lokho ke umnumzane Julius Malema wakubona njengokwedelela ukuthi kuza kanjani ukuthi ke unkosikazi kwakho uthi ke useqenjini elithile abonakale ke elike izindaba zeqembu elithile abonakale ke elike omunye umuntu ethi ke ushiya leli qembu okulona eyojoyina ke elinye iqembu. Lokho kusho ukuthi ke kukhona nawe okufihlile. Lokho ke abantu abaningi bathi ke mabekunyamanisa babona sengathi ke umnumzane Julius Malema wayekade ke egadla kuDr Ndlozi. Kodwa kanje ngamanje ake uboneke umnumzane okanye ke uDr Blade Nzimande egadla enza ke ihlaya ngoNdlozi eParliament. Mangabe usuqedileke ungenze isiqiniseko sokuthi uyasubscribe futhi uyalike asidibane nawe kwivideo elandelayo. Ngiyabonga. Minister. Point of order. Thank you, Minister. The point of order, I cannot see who it is. Honourable Ndlozi, what is your point of order? Yeah, with respect, Honourable Deputy Speaker, the Honourable Member read the original question again, literally word by word. She repeated word by word the original question which appears in the question paper. She doesn't have a follow-up. Honourable Ndlozi. It's wrong. We're not Honourable taking Ndlozi, please take your chair. Please take your seat. Thank you very much, Honorable Madam Speaker. Uhlele endaweni wrong ingakho ubuza into esingazazi nje akufanele ngabe usahleli This lapha. place that is wrong. Uhamba nini? Uhamba nini uya? Ayinabagadula abantu abahambayo. Honorable Nina ngxaki. Nina nkinga. Honorable Honourable